It's never easy, but you wake up every day in the morning. In the streets of Alexander, komora bathi sicela impilo ezinye zezinje kazi lamahlanta ezinye zezinje esikakazimele zaladvula amehlo but mfethu mane ngokungale ngokubagcola ngamgcola ngasibeqinge mash. That one loaf of brown bread and milk is our everyday breakfast, and Saba we only eat meat on Sundays. I am not ashamed of intlupheka sekhaya. After all, I'm the child of soil. I can bring so many changes into so many lives. Ngokungale ngokungakuba ipoverty yasikawatha bafethu abakhona manje basivalela ama channel mara kokuthini ngcono ngivele ngijoyine umfethu mani ngokungale ngakuba sibe nenombolweni siphezulu inombolo ekangako shayisa nedayimani elikhanyile emhlophe mfethu mani ngokungale sigcwale futhi manje singene round lesibambe inkundla nje sishaye vele change life namanzi ami shoot abazali bami bazongishiya ngangakulindelanga lokho kodwa ngoba impilo ayinaziqhinga uNkulunkulu Thixo kuthiwa ngowethu sonke kodwa kubonakala ingathi akandithandi kanti ndenzeni mina kulomhlaba ndindedwana ndintandane akekho ndithandayo akekho ndifunayo ndiyahluphekela kodwa nabo abazali bami bandishiya ndimncinci babenziselani kanti kulomhlaba ngokuphinde bandishiya ya ne gore motho mo lefaseng e ka ro khaphile batho sale ke toela ke batswadi ba ka ba tlhokofala ntongwe lengwe ke tshwarang ya bana ba thoma ka gore ko ba dikolong ke re ke a zama go phushanyana mo ka se ke ya rekishanyana batho ba banya go reka go ra wa modimeno o ntlhanoetse Steve Compel, one piece like natural cheese, mozzarella. Dlala Villegas, uzozo bathi dlala Villegas. They say money talks, okay, ngifuna ukuphatha Indleke yazi umuntu uyashayeka ngalamalanga. Yes. Mara yazini. Yeah. Makafulu yaphuma masekudala. Yonke into izovakre. Mara kusasa kwamela ngishayelele intwana ezasemazenkeni ijike yabo. Maybe something nyane ngahlangana mfethu. Yazi mina ngiyona impatha mina ngikhulele ezandleni zakamakhafula ngisilem kabi mina. Yazini. omunye ukhala ngenhlupheko omunye uhleka lona osahlupheka omunye futhi uhleba lona ohleka okhala ngenhlupheko khona baxosha inhlupheko ngendlela ezimnyama vele njalo ngonyaka fanele bangcwaba ifamily member kuyapretendwa likhithemba nonembezo uyasiphelela chitheka igazi kubangwa nama-10 ngapho nomathemba kasaphuma endlini ukuyasivalela ngani unamahloni bayamhleka umshado wamphelela celebrate ukuwa komunye umuntu kakusenazwela kuningi baba ngaze kushona ilanga ngichaza ngapha nama-flat ekhileleni imiza ikwisaphatha Ungubani? Ufuna ngibulala? Njengabantu babulala abazali bethu omnyama. Ungubani? Sifeza. Lexa poison angizange ngizokukhawathi. Ngizwele ngale situation yakho nomacala wakho yazi. Enhleke yazini. Mina ngizoyifixa le ndaba yenu. Ngimkhipha kulamanyala enihlala kuwo la. Uyayibona le ndaba. Uncedo. Uzaninceda njani? Yebhuti ndini ngathi siyazifanela kwanawe udinga iranti nje kungoku. Yazizwa maruthini wena. Baba. Relax poison. Mina ngizonisiza. Makhafula yaphuma sinisule imali. Ngithola. Manje awufuna amapota athi ukuqhuma nje kancane. Yabona uyathetha ke xa uthetha ngemali. Uthini ibhuti ngathi uzenento ezimnandi. Ungasabi nje, ungasabi phela. Awufuna abantu bakubiza ngabuphuthi madlisa mfethu. Ngathi bubububu. Awuyazi ukuthi ubonakala ukuthi wena uyimbili emphakathini. Nawe uyazibonela imali yafuneka. Awuyazi wena mfethu ungitshele mawurindi ke uzongisikela. Sure. Uthi sibambe ijuice inyana wena pressa. Hlisa uncane. Hayi bo ungatheleningi lapho ungatheleningi. Sure kubani? Ijuice ke kodwa ucunza kafani nocwaka. Ya sithi ukuthi uceda ukoma yabona indaba. Sabasezintweni. Ngitshela. Xut madlisa ehleke nyobe ngisuka phakathi kwamaskate and blomasi imali ebibhakwa la ekhaya ehleke ngibhelela utukelo ngimbeke estad insimbi ngebraso makaqala ingxabano zikudilize emthini zakhe ukuphela impakamo ilama brothers school esifunde kuwo la nemakasana hlala hlinile kwengane eqeda khotsi alarm bahlala Tukulo ntshaka.
yazi mntakwethu ndibambe iloto ngqina lam ndifuna ufike ngoku. Understand? Sisezintweni ngoku iphelile into yendlala mthanam. Ayilo xesha lemibuzo futhi khawuleza ufike uzayibona yonke into xa ulapha. Ya lo mntu Sure, Matt. O reng? O winne lotho? Awa Matt, ta mo weke. O mo Matt, o mo kae? O mo thulane? Ya ke ta Matt ni ke stop. Awa Matt, ke go nkoja re winne lotho. Ke bushare ma yawa. Lo ba rena bjalo ya change. O mpo just leave sa lotho. Jaya miyabona fethu akho lotho ndiyiwinileyo fethu qabe ndiyazi manje xa ndiringa ngemali uzokhawuleza ugijima mamele yabo impilo zethu zotshintsha khona awuthi kuthiwa ngumjekejeke awuthi yami yabo izasihlanganisela impilo yethu izaguquka sabarich njani yabo qabe ndifuna ukhawuleze ngoyana understand. Awa mona o rajwang jalo mpotse ka mojeke ke mang mona na bona motho wa ka motsebi mona o se ja mphatheletse ka mabaka a mafe mona fethu ndiyaxelela umjekejeke ngudiza kudala bemkhwahlaza thambo kudala beliqongqoda uzasenzela izinto sibe mnandi impilo zethu zawuguquka mfethu awuyibonde we artajika kumjekejeke warara bona re ditsamaya bjang otherwise re tla ifetša hayo ngxaki leyo mntaku sizawuthezelana emnxebeni. Ngakhethi bathi naye phalaphala noma la ngokhetha ngani ngifuna ukujikela ndani ngithathe isithombe ngisisende kanjani ukhulunde yedwa ngadodasa kanjani ngithi naye ngane kwani ifure ngakhethi bathi naye phalaphala noma la But you remember when like bang porile like guys nna ke sala gore o le o mong like hana tšhelete like o ne kompotsa gore like ke ena le ena ke bunch why yo guys nna le bona go makafolo tsile ko jail ma guys hey o papa ka mo life iminyisa haibo o tsile jwang after dilo tse dingata di entseng he nna guys la dlala lona nna ke batla tswe ke bone ke re ke mona ba mo puleng a tsuba kwae haibo makafula hai nna ke di bona ntse tse ngata mara nna ke naganela sephangelo sa ka se bana tse ba bokase guys re isa lo increase ma guys le sa tlo bona makafula sentse o buile ka tse dingwe ge a litsi lo shoot manje kasi sengiyi-threat uyathola nami bengingabambi ngingathola ukuthi ukuba menkunzi kongifahlakisa kongidalisa amasimba angithi uyathola noma sengidlula bo-Queen of London bacesha phansi kwey'kete zabonini mara yazi kukuthini uNkulunkulu uyadala vele azokuhlalisa ka yabo akhethe ukuvele wenza into yakho ayiphulekhatha lofa sishaya inhloko ba monna o kwele monna ba re makafula o buile toronkong pop aowa monna o reng monna o apara loka monna ka pela so aowa a go tshepe mfethu o reng monna abafethu okazi ngisoli mina boy ukhule vela nomama ngenababa mfethu nomama ke nofahlakile no datsa bakhulele kanje bafethu laba ngomjoyina makanje singaphathi ithuba bafethu limazwa ifashion injabula ithola kuphela clubbing and ugwema ama free drinks iwona ngakudonsela obishini ophuza imali yakho ufuna uvuke naye ebedini then ekusasa ekseni akugaya ithwini akufaka etexini lalela ubaba maybe lamazwi kuwa yi-blessing ngoba ngifuna ikusasa udlalo sibusiso no-blessing bathi umakhafula hamdovove ezinye zezinto ezikakazimele zalavula amehlo makhafu dubula kabi nesiqhuma kathathu zangiliphiwe legama nanoma ubani legama vele lasabelisa ngathi ngoba mase ngiyibhekile njani ayirhasaza vele ngishayisa ukuchopha ngithi angishayisana like manje sengibuyile kumele kugcwale phela ukuthi umakhafula ushayisile endaweni like kumele ngishayele phansi labo fele bangathi sebeya speed vele Sure, Scoof.
mama ngicela uxolo ngiyazi ngikwenzile kuwe kuyisono mama ngicela uxolo ngiyazi ngishika inhliziyo inesilonda kuwe ngicela uxolo kusuka ngisalala mahala because abantu abafuna ukuthenga and angazi wenza njani angazi ngithi ngiyakutshela wena lutho okay alright angazi ima wo it's inzokufonela ibina bakafula. We got that gangster love, nothing can come between us. I know my best for short, waru katamina. Let me hold you down, baby. Awusosho nokuthi ubuyile. Nkosi yami ngakulinda iminyaka engaka. Cha ngeke. Awungitshela ukuthi wenzakalani ngoba angithandi nje ukubuka ngakhona. Angithandi. Ungangitshela ukuthi ngibuke. Ungangitshela ukuthi ngibuke. Ungangitshela ukuthi ngibuke. Man baby bheka indaba ezikanjani ngiyosifadeni ngoba ngiminyaka man ngikulinda iminyaka musu ngitshela lo mamela baby asedladleni siyoringa man le ndaba lesisho lalela ngiyakutshela ukuthi uyazi ukuthi angifundela lapha ekhaya ngoba uyazi isikhathi asifikanga angiko ready wena ucabanga wena man relax that's why I might be mad in love with you. Even hard all the pain that I've been through, but I'm still holding on to the fear of losing you. Sure. Excel vakumashana. Ukhuluma nobani wena? Man ungazongidala wena. Wena oyeke ukungishaya ngesikhathi ungitshela ukuthi ubani igama lakho mana ngihamba ngesikhathi la. Push business serious mina. Awuzodlala ngami wena la. Bani? Khafu? Hayibo uwe. Hayi man khafu wame kancane yazini ngizokushayela manje. Hayi man ungangitshela izinto esibha manje ngikhona iye khonena ngikho fair man. Hawu. Uwe lo muntu. Ya sho emtsheke ithi ngishaya isilolo ke sho asilangane la ekhoneni bana. Indoda awukhazi. Ya amadlantara ezinye zezinje kumashana. Khafu angitshela ukuthi bezishanda phakathi. Ngiyazi ukuthi ezikhala kakhulu la mara wena ngiyakuthemba yazinto. Mfana. Angithi uyathola ngala mfethu makudaleleke kudalekile iyafasa ke nami la tshona. Mara ukuthini ntwanami? Mina uyangazi ngikhafula kayi1 ngidubula bini esiqhuma kathatha namanje angithola amehlo anendleba anamehlo angithola yabona. Into kanje akusinto esingasishuve le stratini angishayisa. Yazini. Asivele siyilahlelela emzini uyangithola. Singeke stars uyayibona. Ase. Umthandazo kalova Khani mayini bethuna ndinixelele ngale ndoda umdlali weqonga ndimxelela ngoraza na indoda ethe yofika yasisikela enqatheni yasityebisela ngombono wokuba indlela ayinyanga apha emhlabeni zimbini indlela esizibekelweyo enye icocekile kwaye enye yimdaka umfokaraiza uyibeke kwacace ca okakade ihleli ehlungwini usiqokelela